ukuhubhana nobumnandi wazi kahle ukuthi kuse awukafiki kuleyo ubumnandi abubaleki ubumnandi abusoze baphela kuzoba khona even ngisho noma ungasungakanani uyohleze kukhona ubumnandi so ungajahi impilo relax just relax and then enjoy kune age okuyona enjoy age udlulele phambili and then kwesinye isigaba nakuleso sigaba ufika uenjoy ukuthi udlulele kwesinye ufika uenjoy ungafuni into le phambili uzofika lapha yakho ubona begijimeze bejaha kuyomitha ungazi bajaheni uzofisa ufika isikhathi sokuthi umuntu amithe nani ungajaha ufuna ukuba nezintombi kuba nama-cherry sizofika leso sikhathi leso uzostart isikole uqale uphume e-university uhambe emsebenzini bese umhlaba uthi nawo amantombazana awo bese sekhona uyowahupha uzube mncane wena impilo ime eyakho impilo ungabi na next ubone kuphela 10 years usebenza kodwa ungane usebenzele emuva yini unezintombi ezimu-more than 5 makuphela inyanga naleni ifuna imali naleni ifuna imali naleni ifuna imali awukwazi ukuthi manje ungathi hayi no mama eshiwena zokunikeza engaka le nalo ufuna imali engaka and kuwesi kungozothi ngoba nakho ufunda isikole bese uyamithisa izingane zabantu and then uthi uqale uyasebenza noma uqambe usesikoleni and then usesikoleni unjalo unengane uyingane nawe unengane yabo akusibo ukudoda lokho kunaloko ubuvaka ube isithuthe wagijimisa into engakufuni wagijimisa into zabantu abadala awu-enjoyanga impilo yakho enjoy impilo yakho unje enjoy impilo yakho usesemncane enjoy uba mncane ungabuki izinto zabantu abadala bese ufuna ukuya khona ubuka into zabantu abadala bese ufuna nawe uba mdala uzofika leso stage ubona amantombazane ehlanyiswa abantu abahamba ngezimoto and then uyibona ngawe ngathi uyasala ubona abangani bakho emakubo aba-right abathatha iy'moto zabazali behambe bo-check iy'ntombi bese ubona wena ngathi uyasala nawe usufuna ukufitha esitayeleni usugibela iy'moto zabantu ngoba nakho ufuna nawe ukufitha esitayeleni usuhamba nabantu usushomana nabantu abakuba kuney'moto ngoba nakho nawe ufuna ukufitha esitayeleni no iba isichaka esiyiqhenyayo be proud of yourself lokho nakho yamukela lokho nakho ongenakho uyokuthola uma kudalele wena kuzofika futhi uma kufanele ukuthi wena ungabi na next angeke ube na yamukela ungathi ngoba nawe kulokhu uzoshaya ngeteke le-Nike i-Air Force nawe usuyayifuna manje ugijimisa abazali manje uba ngenisa ey'kweletini because ufuna bekuthengele nawe i-Air Force yini i-Air Force kunemfundo uzokhula nawe ube nemali uyithengele lento ofuna ukuyithenga mayijahe lile relaxa phila impilo yakho isikhathi sakho sizofika nawe lapho uzenzele uzilwele ukuthi wena ufuna nawe ukuthi ngenze into ngemali yami hayi ngemali yabazali hayi ustress abazali uyafeyile esikoleni kodwa ubhizi ufunana nama-Air Force uyabona lento leyo ayisise nawe ayikwenzi ukuthi ube insizwa kunalokho uba yivaba yabo lana uma kuthiwa nje